liqolo singakophandi hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophandi akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami. Sawubona Rodo mfethu. Shihamba kanjani? Ayihamba kahle Raso. Mojo. Rodo mfethu. Sangicela ukuhamba nawe phela. Hayibo, ngobani? Ngoba uhamba wedwa nami ngikhamba ngedwa so ngicela sambisana. Hayibo, kusho ba uthi ngihamba ngedwa? Hawu. Akusho ngomuntu ngiyabona phela. Hayi, ayikho-ke lento oyibonayo ngoba mina ngihamba ngedwa. Hawu, uhamba nobani? Hamba nomoya. Ekuse, moya bhu, sambeni soze sibe late. Hawu Rodo, yini manje lento yenzayo mfethu? Iphi into engiyenzayo? Lento ukuthi uhamba nomoya mfethu. And dobona uthi angifuni ukuhamba nawe? Hawu mfethu ngiyacela mfethu ngicela ukuhamba nawe. Ayi ngifeze, ngiyeke. Hawu Rodo mfethu. Ushazi ngikhohle ukubuza la izolo ukuthi isikhathi ulandela usobo uyothini kuyena. Ushazi isikhathi esephuma eklasini? Yeah. Oh, hayi bengiyobuza indaba okufeyila kwami mfethu. Hawu. Manje utheni? Hawu sozobheka mfethu phela kwazi ukuthi ngingafeyila mina. Hawu. Wena usho kanjalo ukuthi akwazi ukuthi ngingafeyila wena? Yeah, kusho yena. And uthe khulileka mfana wami uphasile. Oh. Ikwangcono ke mfana, sithemba uzobuya nempendulo emnandi. Sithembe mfethu. Yeah mfethu. Nawuzokuphumula nje uRodo mfethu. Yazi bese kubhlungu ngisho nakumina indlela enza ngayo. Afethu unesicefe loyana. Ngisazombamba futhi angazi yena nje obefeyila kanjena. Ngisazomhleka mfana. Weke lo mjidaka kanendaba nokufeyila. Sekwamahlala khona nje lawa ngineshow nje. Sekwabhlungu 3 seconds emva kwalokho usuke sekudlulile sekukhohliwe. Andikufanele mfana nami. La mjida lo ofeyili bakhe baningi nophasa solo kaqala isikole nje. Ha, usho kanje? Ngiyakutshela wena mfethu. Hayi. Iplaza lamjida kade efeyila mfana. Ngineshow nje no Mr Mkhize mefike egameni lakhe useyazi ngizofika ngibhala ukuthi not achieved. Andike isidom lesiyana mfana nami. Mina sengilinda u7 esinama results ami. Mina ngathothi usemkhize mfethu lo ngifelisile. Ave ngizomzonda mnganami. Mjida ngingamzondi mfethu ngoba mhlawumbe kube yiphutha. Hayi ngeke. Kube yiphutha kanjani mfethu ebengihlekanise nabantu kanjena? Angenzeka mhlawumbe mfethu senze iphutha. Wonke umuntu uyawenza amaphutha. Wena nje linda useyazi ubuyela kuwena. Then uzobe usuthola ukuthi yini isizathu sokuthi kwenzeke kanje. Ngiyakuzwa mfethu. Esicutha wethu. Awusho. Utheni usengathi umtshela ukuthi uRodo icule yonke lento emaphoyiseni. Mfethu. Usebediniwe ndoda. Kodwa ukudina wakhe mfethu kuyafana nezelezi. Ngoba Rodo usekhuluma yonke lento emaphoyiseni. Sinosenje mfethu sisenkingeni. Yo. Lezothiwaniwe manje le. Angazi ndoda. Kodwa usebeyade efuna inamba amaMkunzi bevimba. La amaMkunzi bevimba engafika nje neqinga. Manje wenze njani kumnike? Hayi bengakamniki. Ungayida mfethu namba. Ngcono mfethu. Hambise ngempela mfethu le namba ngoba amaMkunzi bevimba. Ngasafike neqinga omdala phela lena kulezinto. Angizuyahambisa mfethu, uyahambisa amasekhalensini kodwa. Okay nkabi yami. Kodwa ungakhathazeki kakhulu mfethu. Kuzolunga konke mfethu. Inkabi yami uyayisholo nje mfethu. Yabona sinawe understand lenkingeni nawe mfethu. And mfethu akusalali ngisho ebusuku manje. Hayi mfethu ungacabanga kakhulu. Cabanga kakhulu uzokugulisa. Ehlisa umoya mfethu. Ngizozama nkabi yami. Kodwa ngizima. Ayekho nje umuntu mfethu understandayo lenkingi nawe. Aqiniseme bese ubuhlungu besicathulo zomuntu osiqokile. Ekona uqinisile mfethu. Uqinisile. Kodwa mina ngiyakunderstand mfethu. Ncesa. Akulungile nkabi yami. Sithemba ngisho ungathembisi. Ukona ngizima mfethu. Hey Nyosi nkabi yami. Sure Scoba mfethu hamba kanjani? Azimjojo mfethu la kumina. Hayi la kumina kumjojo mfethu. Noma ngingazi lo mjojo ukuthi uqonda ukuthini kodwa kunjalo.
Hayi na mfethu hayi. Awumjojo mfethu uqonde ukuthi ngimoja yabo. So bena bese ngutayelelayo. Oh, hayi ngiyakuzwa nkabi yami. Ya mfethu imaki. Manje sithini wena mfethu wasindobhaka nje awuyingane kobe sikhoma eklasini baba. Indoda ngiyasabi ke eklasini okwamanje mfethu. Hoy bunyosi. Usaba indoda eklasini? Indoda ngisaba ingane mfethu uthi izohleka lento ade show seyizolo. Hawu yipi mfethu leyo ukuthi usethe ngazenza ingwele esikoleni kodwa safeyila. Ya mfethu phela usewusibukanise nezingane lapha na mfethu manje mina ngiyasaba. Oh bunyosi mfethu singaze usaba ingane utalani phela lezi zinto esifunda nazo ndoda unashaya lezi zinto ngempama ndoda mayahleka ingane. Hayi bo mfethu mase ngixoshwa Ndoda ngeke uxoshwe mfethu kodwa futhi noma ungaxoshwa kanti kunani ndoda vele uyobe ususiya kahle isikole. hayi ngeke ndoda mina ngafuni ukuyeka isikole baba. Hoyibo ngobani mfethu isikole sesihlula nje thina sobo 2 mfethu. Awufethu ngakutshela nje ukuthi mina ngeke ngisiyeke isikole mfethu ngoze ngisiqede. Uyosiqede nje mfethu ungazongicika wena mfethu ngathi una 21 ufuna ukulo 7 ndoda usho Khona mfethu ngathini ukubiza iminyaka phambi kwabantu mfethu. hoyibo akukho umuntu nje lana mfethu. Buzothini ngoba beqhamuka. Hayibo mfethu bengeke qhamuke umuntu lana. Bezovinjwa yini ukuthi baqhamuke mfethu. Mina sikho mfethu angiyifuni into yokubiza iminyaka phambi kwabantu mfethu. Mina ngeke ungizwe ngitshela abantu ukuthi una 22. Hawu nyosi mfethu nakho nje uyayisho ndoda iminyaka yami. Okay ke uyisholana iminyaka yami baba. Ngiyapheka ngithi nawe uyibizile yami. Oh kodwa buwa mina mfethu ungilimazile ke manje lana mfethu. Ayincese mfethu ukuthi nawe uyabheda. Oh yeah. Yeah yeah. Oh yeah. Yini lo yenza leka. Khabazela njani? Hayi, ngiyaphila nje makamba kanjani? Hey, ngiyafisa nami ukube ngiyaphila njengawe. Kodwa Khabazela shuthi ukudlala igame nje into ngeke usayiyeka sidalo nje empilweni yakho. Awungitshela, yini kodwa lento ongenza wena ngempela? Hayi bro. Ukhuluma ngani bafu? Ngikhuluma ngalento imbudane oyenze lapha ya. Ngikunika kahle ama marks Khabazela. Ngithi washicilele phansi ukhipha ama reports abafundi. Yini lento oyenzile wena? Hayi ngeke hlobo mina ngaprinta into oyibhale phansi nje. Ukhabazela uyazi ukuthi ngihlezi ngikukhuza ngalento yakho ukuthi angifuni umuntu oxuba izinto zasemsebenzini nezinto zasekhaya ngoba kugcina kudaleka inkinga isigwamba sento engeke isadleka njengamanje umfundi ekufanele ngabe uphasile my top learner ifailile angingabazi nakancane ukuthi iphutha lakho lelo indlela oshicilele ngayo phansi ama marks lapha ema reportini kade wakhopha Khabazela uyazi ubuhlungu akubona le mfundi istress agijima phezulu kwaso njengamanje angifuni lento engiyibona iyona ngithi ezwani uzongisiza ke bhuti kusasa 9 o'clock ngizowacela lapha phezulu kwedesk lami ama copy aka grade 7 ngifuna ukwabuka kanje Yazi wedlomo mfethu yazi ngibe nenkinga phela 2 days back mengaphosisi ile computer yami ivele ya flash yazi ibe nenkinga ye software so manje ya flasha yonke into ama marks awasekho ke manje weKhabazela shuthi mina manje fanele ngifundise wena ngomsebenzi wakho ukuthi kufanele uwenze kanjani angihlangene mina nalokho into engiyifuna yile engiyifunayo kusasa ngo9 straight o'clock in the morning phezu kwedesk ngicela ama copy ama report aka grade 7 sizweni otherwise lolo daba ngizodlulisela ku principal hawu sengihembe Dlomo afuna ama reports enganeni mfethu hawu Dlomo njani ke ama reports mina ngithi ngwaqophe Sawona se. awe sicutha Yebazaqonda namhlanje se. hayi yabo phela sicutha kwesinye isikhathi akufanele ufane nezinkinga zakho hayibo lo ndaba Yebo se ngifake sele number lese. oh hayi ngiyabonga manje lo mlisa lo usebenzisa iphi ikombi network Bese angiyazi network. oh okay ayikulungile ngizomfonela khona manje nje ngoba ngiyadinga ukukhuluma naye Yes. ya hayi phela singahamba kuyiclass Yebo se ngiyabonga. ya
noma abantu bengathini sakazi ngivusela amaminithi funa udala ngizwe emoyeni yeah emoyeni funa udala ngizwe emoyeni sakaziwe sakazidlala ingoma yothando. Oh, yebo bhuti njani? Hey, ukhuluma noSedlomo la ngifisa sikhulume ngalolu yadaba lolu lalomfana wesibhamu. Angizwanga. Okay, kulungile bhuti wami ngicela ukuthi ngikufonele ngo-1 ngizokufonela. Hayibo. Labantu abazingelayo. Shuthi nenqondo ibuyozingela ngempela. Ozwa ukuthi umuntu ongifonele ungitshela ukuthi uzongifonela ungavela ungifonele nje. Ukuthi lo mfana uzokhula benje umsangano phela lo. Sikhova mfethu. Ngiyaxolisa mfethu ngokuxixisa bengingaqondile ukuthi lento eminyaka yami iyangicika mfethu. Ngezwe. Ngiyaxolisa ngempela mfethu ngiyakuthembisa kuphinde kwenzeke. Okay. Ngiyaxolisa mfethu Sikhova. Nyosi mfethu ngikuzwile nje. Hawu, ke sengisho ngo2 ukuthi okay mfethu kanti nofuna ngithini ke manje? Awufethu bekumele uthi ngiyakuxolela nyosi mfethu. Ndoda, kanti okay awukwanelisini baba? Hayi awukahle baba, hayibo. Hawu. Hawu Sikhova mfethu, usadiniwe na mfethu ngiyakubona mina. Ngidiniwe vele baba. Hawu. Manje mina ngizokhuluma kanjani na udiniwe mfethu? Hayi kanti ungakhuluma nje ukulalela kuphela mina. Okay. Manje mfethu awufuni siphinde sihlanganise namhlanje? Anginayo imali mina ndoda. Okay mfethu. Popeye mfethu, ngiyabuya ngizochama. Hawu, uyakusena namhlanje? Hayi, angikuse, uyayichamela nje kuphela. Hayi, angisho lokho kuchama lo. Angisho lokho kuchama, mfethu ngiyochama nje kuphela, ngiyochama. Oh, okay. Ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yamchaza ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe yamchaza uthanda mfutha manqamqeshe inhliziyo yami yatatase angikwazi nokunyamese ifuna bakubone kithi lekelela Sawona se. Shushu. Yebo sacela ukuqala ngokuxolisa la sema ukuthi mhlawumbe ngiyaxina emsebenzini wakho noma ngikuphazamisa. Kodwa sengisicela ukubuza usigcinisole nale ndaba ye-report. Oh ya ngigcine ngikhulumile noMr Mkhize but kusanenkinga encane ekusafanele siyilungise. And then mina ngizofika lapha eklasini kube ukuthi ngizonitshela ukuthi kusasa ngicela niphathe ama report. Hawu yebo seyazi ke lami ngiliphethe lapho bhaka ngalilanda manje lilethe la. Khululeka shushu. Ngizofika eklasini ukuze wonke umuntu azi ukuthi kwenzakalani njengamanje. Yebo hayi ngiyabonga se. Shushu. Khumbula la mfana wami. Ungabi noxhala, ungabi namalukuluku. Uyangithezwa? Uphasile, lokho okubonayo lapha ereportini lakho, it's a minor mistake. Relax boy. Yebo se. ushaya ngobuhle bakudala isikhathi sineseke senkonjani bathi ngiyaqala ukukuthanda ngibona selivutha amalanga juba lam manje ngicebeleka nejuba lam Bangani bami abafayilayo anginakho ukunika. So angizange ngizofundisa, angizange ngizothini kahle kahle ngizodlulisa umyalezo, but bengicela ukuthi abantu bafunde indaba yethu guys le yasesizulwini ukuze sizokwazi ukuthi sibhale izivivinyo ngayo esincane yeso ku 25 marks and angilindele umuntu ozothola ngaphansi kuka 20
lapho sizoxabana nje into engaze niyibone. Okay, nayinto ebalulekile bengizoyidlulisa. Kusasa ngicela wonke umfundi okhona la eklasini noma ngithi obelonga kuleli class lawo aphathe ireport lakhe. Ngiyalidinga kusasa ekseni manifika nje angicela ukuthi ngingeze ngizowalanda kube yini eniwasubmithayo lapha e-ofisini lami. Kuyaphuthuma. Ngizonitshela kusasa ukuthi why ngiwadinga lama report. I hope izweneke. Ngabeke wena walidabula ngoba wafeyila kangaka nje. Ngiyazi the style sense of double ama report. Ufika ukuthi ekhaya siyaswanikwanga. Bhekile wona Sikhova. Okay, ngiyabonga guys, nibe nosuku oluhle. Hey, Popai. Ngicanga ngisezoyenza noma report ngoba uyacela nje. We angikazi. Mhlawumbe ufuna uwa-double check ukuthi alikho iphutha elenzeka. Manje mengikhona iphutha elenzeka, uzowashintsha? Obviously. Kodwa anginayo show. Into engiyicabangayo nje le. Inkinga-ke leyo. Yabo indawo, mfethu ungasabi. Khulilanga ngeke lenziwe lutho report lakho. Ya mfethu, mina ngiyayithemba. Ukuthi ngikusaba nje kancane mfethu. Hawu ngoba uyayithemba mfethu relax-ke ndoda. Ngeke baze balishintshe khulileka. Ayi, sisiyobona khona. Ya mfethu. Iwe ntombi ngikuthando